uma ubaba nomama ngelinye ilanga sebabingelela bonke abaseyiswini uma kukhona bakhona eyiswini ngegama likaJesu Kristu. Amen. uNkulunkulu osenzela umusa ukumanejeke kahle yonke into. Ngicela sifune kwesibili baseKorinte chapter 4 sifune the 13th verse. The 13th verse. 2 Corinthians, the 4th chapter and the 13th verse. We, King James Version, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believed and therefore I spoken. We also believe and therefore speak. Let everybody say, we also believe. We also believe. And therefore speak. And therefore speak. Lokhu sinawo lo moya wokukholwa njengokulotshiweyo ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Nathi siyakholwa ngakho ke siyakhuluma. Nathi sinjani? Siyakholwa ngakho ke sinjani? Siyakhuluma. Ayikho into uNkulunkulu angekayenze. Ayikho into uNkulunkulu angekayenze ngakho. Ngenxa yalokho uNkulunkulu uthembe ikhona emhlabeni. Yeah. Ayikho into uNkulunkulu angekayenze ngamakholwa. Yeah. Ngenxa yalokho uNkulunkulu uthemba amakholwa emhlabeni. Yeah. uNkulunkulu namakholwa kuphela ukukhuluma amavesi acishe afane ngabo. uNkulunkulu Luka 1 verse 37 kuthiwa akukho lutho olungenzeke kuye. And then ngamakholwa Mark 9 verse 23 kuthiwa konke kungenzeka kokholwayo. Mazi ikholwa wathi laqala ukholwa ibuyela ekufuzeni uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Amen. uNkulunkulu konke akukwenza ukwenza ngezwi ngokukhuluma. Ukwenza ngani uNkulunkulu? Ngokukhuluma. Yeah. Nathi ke sinamakholwa. Siyakholwa ngakho siyakhuluma. Uma ufuna ukubona impumelelo yakho iqala emlonyeni. Ukuphakamisa kwempilo yakho uqala emlonyeni. Ukunqoba kwakho uqala emlonyeni. Ukuphila kwakho emzimbeni uqala emlonyeni. Ukuceba kwakho uqala emlonyeni. Alibonge igama likaJesu. Uvuleka kwezinto ezivalekile empilweni yakho uqala emlonyeni. Alibonge igama likaJesu. Ukuhluleka kwezinto ebezikuhlupha nokuqhatheka kwezinto eziboshiwe uqala emlonyeni. Ngamanye amazwi umuntu okholwa kumele ukufundiswe ukumqoka kusetshenziswa komlomo. Uyangizwa umuntu okholwa nendlela. Amen. Lapho esifunda khona iBhayibheli ke njengokulotshiweyo ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Nathi siyakholwa ngakho siyakhuluma. What you confess is what you eventually possess. Into njengowakhuluma ngayo. Nento oyikhulumayo. Yilena ovela ugcina usuyibone ngamehlo enyama wayiphatha ngezandla zokwenyama. Ikholwa uNkulunkulu walidizayina ngendlela yokuthi lingalindi isimo sibe congestive sibe conducive sivume. Yeah. Ifo likukhulume okufanele ukukhulunywa yikho. Ikholwa kumele likhulume okufanele likhulume. Liqala ukukhuluma ngisho lesimo siyaphikisana. Nalokho lona limele ukukhuluma. Yeah. Kuze kushintshe leso simo sivumelana nalokho ikholwa likhulumile. Kuze kuvela amarizalts enjengalokho ikholwa likhulumile. Izinto ezifakazela ukuthi isitha siyakwazi wena njengesidalwa esiwumuntu ukuthi wadalwa okomuntu phezomhlaba. Ile ukuthi mazokwehlisela abantu izinto endaweni ezibeningi. Asiqali ngokugijima sekwehlisela abantu. Siqala siyofaka ilanguage ethile ehambisana nalokho abantu. Yeah. Onendlela seyazwa ke. Yeah. Yeah. Isitha sifuna ukwenza into embi ivame kubantu abathile. Asiqali ngokugijima siyojijela leyo nto ibe kubani kuqala.
siqale siyothikela ilanguage ibani ngaleyo Yeah. uqale kube nokuvama kwaleyo language emlonyeni yabantu emva kokuvama bese yaqala lento ke leyo esiyavama olimini ibe siyavama nasempilweni zakhe Behind the language lies webazalwane ana sikwenzelani lokho isitha ukuthi singaqali ngokugijima sokwehlisa intembi siqale ngokuthi sandise language ehambisana naleyo nqala siyazi ukuthi umuntu ophethe umhlaba nokubusa phezu komhlaba uwe ukubusa kwakho kumi ngani ngamazwi manje bese sithatha advantage yokungazi kwakho sifake ukukhuluma kwakho ngalento efunwa yiso sifake ukukhuluma kwakho ngayo sifake kuwena ubuse silalelisa ngokuyenza yehle isiyehla ngoba isikhululwe wena njengombusi phezu komhlaba uyikhulula ungazi kodwa kungeyona yakho kuyeyazo webazalwane uyabona nina nganishe ngogogo wenu kulesizukulwane ogogo benu wawuphela unyaka bengawubonanga umngcwabo emhlabeni unyaka nina nonke ishingane kwafesiya ziyayazi umngcwabo izisu zabo ziyakwazi ukuthi basemngcwabeni kodwa ogogo benu wawuphela unyaka ungafanga muntu futhi ngikhuluma ngento encane minimum leyo mina kwakuphela iminyaka kuthi qwayi ukufa kwabantu isitha sesifuna kwande ukufa kwabantu asiqalanga ngokubulala abantu siqale ngokuthatha ilanguage yokufa sayifaka emlonyeni yabantu qala yingani siqala ngokufaka ama-words ingoba siyazi ukuthi ngeke siyenze lento esinokuyenza phezu komhlaba ngoba umbusi phezu komhlaba kusona abantu abanikeza ukubusa uwe and ubusa ngani ngezwi lomlomo hayi bakithi umuntu ongezwe bakithi umnganezwe bese siya kubantu-ke sifake ilanguage yokufa kuyo yonke into ephathelene nabantu ithi ingane ibuye kade angingagqokanga kahle esikoleni ibuye isigodlo hawu mntanami angisibhekanga umxolele angisibukanga kahle isimo sezulu hawu bheka usugodole wafa amakhaza wafa manje-ke asifaki ukufa kubantu isitha kodwa siqala sifaka kuphi kube yinto evamayo nje ukhulume wazingathi ingane yesibili yaphila uthi wafa kwesikhathi manje uthi wafa kwekuthi uzufile amakhaza ihambe yodlala ibuyele ukuthi akuna ngiyingane ngizodla phela bese ngiqhubeka nodlala lelo bhola lebuke awupheke ufile njalo uyebona ukuthi mana-ke uyebona ukuthi siphenduke yawo ulimi lwansuku zonke wena ucabanga ukuthi umdlalo kanti ubanjwe ngokunamvume ubasebenze ngemvume yakho ukwenza lokho okufunwa nguye ubani ongenavume isathana kanavume phezu komhlaba onemvume nonodume phezu komhlaba uwe and manje wena ngenkathi ekukhulumisa into efuna uyena umnikeza imvume unknowingly and indirect umnika ungazi ubulala indoda yakho umfana uzosemncane ungazi nakuliziki baba niyenze evertime athi lo muntu uzophela kuzawudlalezi awumyeni wami nafa ama-overtime yena nafa ama-overtime nafa nenze njani myeni wami imishini ukwandisa ukufa emiphakathini kodwa asinayo emphakathini sayofaka ukufuthi siqala kuphi hayi kodwa umndeni mabezo omubi akavunyelwe ukwenza lutho kuwe kini kwenu ey'ntweni zakhe ebhizinisini yakho enganeni zakhe emndenini wakho emhlabeni okuwona kungaqalanga kwaba khona into esayinelwe wena nomlomo wakho lothi manda lolulimi unyaka lugcwele kubantu owesibili wesithathu owesine hayi owesihlanu uqala emngcwabeni eminingi emgqibelo kunemshado
abantu bethe uNkulunkulu siwashiyane, uNkulunkulu siwadelane kwamanje nakudala, hawu thina sakhulizwa sabuza kanti into ibulawe yini. Ngizokutshela ngezwi ukuZakha 18 verse 21 ukuphila nokufa kusemandleni. Nisho ukufa kwabantu endaweni akwehana emkhathini emademonini kwasekuqonda abantu, kwehle emkhathini emademonini kwaqonda olimini before kudlulele kubantu, ngoba angeke kube namandla okubulala abantu kungayanga olimini, ngoba ukuphila nokufa akukho kubantu kusemandleni olimi. Hayi, ngizokusiza ngalo mthengisi. Uma ufuna ukuba yikholo, yiba serious ngento ephuma emlonyeni wakho. Yebo. Uma ufuna ukuba yikholo, yiba njani? Ake ngikutsheliseke ngosisi noma umama noma angazi ukuthi u-status salo losifazane ulapha kuMathewu chapter 5 verse 25. Ngicela niyivule ngamabule. Second Corinthians chapter 4 verse 13 esimfundile uthena njengokulotshiwe ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma kanjalo nathi siyakholwa ngakho senzenjani siyakhuluma. Awumfunde kuMathewu 5 verse 25. Uma uyikholwa gada into oyikhulumayo, uma uyikholwa yiba serious ngento oyikhulumayo, umuntu oyikholwa izinto ezifaneleyo zikhuluma zikholwa kuyikhuluma. Awufuni verse 25. Verse 25. Owesifazane owayenomopho iminyaka 12. Mana-ke lo wesifazane wayenomopho isifo sokopha for 12 years. Sizwene lapha. Sizwene. Qhubeka. Ehluphekile ngobuningi ezinyangeni eziningi. Haya mamanzi omuntu enyangeni wenzushe mamanzi lapho. Thank ezinyangeni, which means ama-witch doctors nama-traditional healers. Umuntu ezinyangeni ilanguage ezwakala njengamamanzi le. Kodwa uma uthi ezinyangeni izwakala njengabelaphi. Yeah. Bendabuko. Qhubeka-ke sibeke. Echithile konke ayenakho. Yeah. Engasizakalanga ngalutho. Yeah. Kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Qhubeka. Esezwile ngoJesu weza esixukwini ngasemuva. Esezwile ngobani? ngoJesu. Ubhale mina engibhalayo ukhona into lapha kuRoma 10 verse 17 echaza ukukholwa kuvela kanjani. Thank you. uRoma 10 verse 17 uthi ukukholwa kuvela ngani? Ngokuzwa. Manje lo sifazane esenze njani lo sifazane? Sezwile ngani? Futhi uzwe ngoJesu base kuvela kini kuyena. Engayezwa ngoJesu benakho ukukholwa. Ngoba sishilo sakho umuntu nokukholwa. Yebo. Engakezwa ngoJesu benakho ukukholwa kodwa ekubeke emithini yezinyanga. Angazi umkhole kahle. Ngoba wonke umuntu unakho ukukholwa indaba isetheni ukubeke kuphi ukukholwa kwakhe. So ke engakezwa ngoJesu lo sifazane ubekile ukukholwa kwakhe kwimithi yenyanga. Inkinga ahlangabezane nayo ngenkathi ebeka ifaith yakhe emithini yenyanga uchithe imali yakhe eningi. Wayichitha ezinyangeni ngisho noma unazo inyanga wayishintsha. Akhokhekele ungenzekile lutho, akhokhekele ungenzekile lutho. Kanti sayizofika ozokhuluma ngoJesu nezinto uJesu azenzayo. Ukuthi uJesu uvula amehlo umuntu uBartholomew. uJesu uvuse intombazane na 12 years ifile. Wabale yakhe iminyaka lo mama wathawu nami na 12 years ngida nesipho somo. Noma ngingafikile njengaleyo ntombazane abayishoyo, kodwa ngifikile ngihamba kumaneje. Utshelwa abantu abamtshela ngoJesu wezwa ngoJesu kwase kuvela ukukholwa ngoba abaseRoma 10 verse 17 bathi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Nangu besezwile ngoJesu. Lo esezwile ngoJesu sekuvela ukukholwa, usenokukholwa. Shona inonke thakini usenokukholwa. Bekwami. Wathinta ingubo yakhe. Esezwile ngoJesu wenze njani? Wathinta ingubo yakhe. Weza ngemuva. Esezwile ngoJesu qala lapho. Esezwile ngoJesu weza esixukwini ngasemuva. Yeah. Wathinta ingubo yakhe. Yeah. Ngokuba wathi Thana ngokuba wathi webazalwane ngicela ukunisiza mahala ngoba khona into engayidala akakaphiliswa lo mama
into aseyenzile uzwe uJesu wasevela ukukholwa ubukholwa kuvela ngokuzwa Yeah. emva kwesokholwa akakaphiliswa kodwa wathi ayabezwa Amen. ngokuba wathi Yeah. khona into ayisho engakaphili manje khona into ayisho engakaphili Yeah. eyenza uma esehlangana namanzi aphilisayo asebenze kuye akwaziyo ukuphila khona into ayisho engakaphili Yebo. wayisho engakaphili ukuyisho kwakhe engakaphili kwenza ukuthi uma esedibana namanzi aphilisayo amphilise ebeyisho engakaphila nokufa kusemandleni olimi nokomuntu onomopho nakuphila kwaba semandleni ani Oni. ngokuba wathi qhubeka Uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. uyabona ukuthi ngendlela seyahamba ezinkaneni akasho umuntu akayozama kwaJesu loshiwoyo umuntu akayozama loJesu oshiwoyo ingabe ngazi yena-ke akazoba njengalabanye sebayiqeda imali yakhe naleyo inkulumo jabulela amazwi jabulela lapha awumasilwane ngikholokule nalokho kushoka amazwi akathanga umuntu akakayeloje esengitshelwa ngaye-ke ke ngiyoza ukuthi-ke yena-ke uhlukile lindaba ingabakazoyiqeda niyami imali yami nje akashongo kanjalo washo esaphela imandla liqedwa abantu kodwa wathi uma kodwa lokho ngengathini umphetho wengubo yakhe ngizosindiswa into wazoyikhuluma ngayo uyayisayilela ngisho ukugula ezobuhlungu akakaguli esezobuhlungu engakatsheli abaseduze naye ukuthi uyagula noma uzizwe ngemnandi noma kaphathekile uqala uba ogula ngempela usukhulumile ngaleyo nto ozobuhlungu ngayo ungakakhuluma awukagula naba abantu iklasi enjani wangathunyelelwa iphasela eposini uqale kufika isiliphu uqala lalela igaranti ukuthi unephasela ufike kwesiliphu kodwa akasho usekuye lapho loqala uba yilapho sewufike khona eposini lapha uzovele kwigama esiliphini uthathe igama esephaseleni unikezwe kothathwa amafoms uthiwe sayina khona indawo uzosayina kuyo naposini once wasayina iphasela okuliripothelwa isiliphu sekuye lapho khona abantu abavele bagijime bayosayina safika amasiliphu athi kuze umkhuhlane kuze isifo kuze ukuthi agijime athi ngiphethwe ukuthi esho esezobuhlungu nje okuhamasiliphu uyifihla isekutheni uma ungafuni ukulemukela iphasela eseposini uliyeka sesifikile isiliphu lize libuyele emuva lapho livela khona kodwa webani khona izinto engasayinelwi izinto zazo khona izinto okumele ungayilandi eposini ngoba awazi okuthumelele zona unjani ngawe uplaneni ngawe bayezwa abantu abakhola lendlela abanye abashaya amabhomu esandla babethunyelelwa amasiliphu bekubawula namaphasela eposini bathi bavula waqhuma ibhomu lesandla elihamba nencwadi avela abhombele izandla zonke afithike bathi udwebukwana bamenze njalo lo wasePittsburgh so-ke ukhona izinto ongafanele ugijime uyosho ngoba uzwe impawu zazo khona izinto ongamele ugijime ukhulume bayangizwa abantu abakhona la endlini kukhona lalela ezinye zazo kumele ungayikhulumi ngisho uyibona yimi ngedwa engazidelivesi komprofethi othi obuthakathaka akathi nginamandla yimi ngedwa engazidelivesi eliJakobe chapter 1 elithi umzalwane ophansi akayibone ngokuphakama kwakhe umzalwane opofu akayibone ngokuceba kwakhe yimi ngedwa engifundele lo vesi webazalwane ukhona izinto ongayikhuluma uzibone ukuthi zikhona uyiyeke zikhona ungayikhuluma ngoba ukuyikhuluma ukuyisayinela ukuyikhuluma uku-endosa lokho ezokwenza kwenzi akwenzeke ukufunda ukukhuluma lo mlomo lo nawo wenza kwakhulela intombazane ingalalanga nendoda
ikhulumile yathi makwenzeke kimi njengokusho kwezokwahlalisisa singalalanga namuntu. Izinto ziyachithwa ngokungakhulumi zimukelwe ngokukhuluma. Sasemukelwa lesi sizwe kathi makwenzeke kimi njengokusho kwezokho sasemukelwa ngoba wayesekhuluma umlomo njena wayesayina. Wathi ngokuba wathi funda makabawulele ngokuba wathi uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. Kwanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe. Mana kwanqamuka umthombo wegazi likabani? Lakhe. Uba lokunamukela iloqale wathi. Yes. Mana inkinga nansi ke yomuntu ofike ukuthi makuthiwa la ingakavali ngoselelo athi umuntu ofundise abafuna umsebenzi abezingaphambili solipholekela ukuthola umsebenzi. Ukhulekela ukuthola umsebenzi amadimo ngoba afuna ukumaka amadimo azwani impumelelo umuntu. Uthi uphuma bese beka abantu abakwaziyo ukuthi anjalo kodwa amadimo akhulu sabheka amadimo sekwabanjani. Ubuzo uthi wena hayi senjalo. Lalela kade ukhulekelwa nayizolo. Kade ukhulekelwa nayizolo uthole ini umsebenzi. Kodwa ngomlomo uthi senjani? Senjani. Ogada ngisho nabantu abathunywe isitha ukuholela ekhulumeni opposite yalokho uNkulunkulu aseqedile ngakho. Njengoba kuwena ukuthi ngakho ngikhuluma nathi siyakholwa. Ngakho senze njani? Siyakholwa. Qhubeka. Wezwa emzimbeni wakhe ukuthi uphulukile enhluphekweni. Mana wezwa emzimbeni wakhe unjani? Uphulukile enhluphekweni. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi Amandla aphumile kuye. Waphendukela esixukwini wathi, ngubani othinte izingubo zami na? Mana uJesu uzwa Amandla ephuma eyalomama yedwa kanti uthintwa abantu abaningi. Ngoba general sense of the word uthinta. Ngoba lokhu kuthina kwamama kukho general ku specific. Upurposile, i-purpose to touch him. But in a general sense of the word Jesus wayithintwa ngempela hayi wangadalwa kangayo. Ngoba uma kuthi isiqhubu sasimnyanisile lokho kuthi ngapha uthintiwe ngapha kunjani uthintiwe ngemuva kunjani. In a general sense of the word Jesus wayithintwa ngempela. Why not that swap? I don't know how much is. Abafundi bakhe bathi kuye, uyabona isixuku sikucindezela. Mana bathi abafundi mayitheni imali omthintileyo. Abafundi bathi imali omthintileyo. uJesu ufuna umthintileyo in a specific sense. Bona bamphendula ngokuthinta kwakhe in a general sense. Bathi ungayibuza kahle ukuthi indedalo ngokusiqhubu sibenze njani? Hayi umthintileyo ucindezela. Uyabona Jesu ukuthi usibenze njani? Sibenze. Kodwa usabuza manje uthi ubani uthile ucindezelwa ngani? Qhubeka. Wakhalaza ukuba ambone owenzile lokho. Noma azi ubethiniwe ngalendlela le yokucindezelwa kodwa waqhalaza. Wabona ufuna ukumbona lokho umthile specifically. Webaza ubani lo uthile uJesu? Umuntu ofike wezwa ngoJesu kwasekuvela ukukholwa. Ngokukholwa kuvela ngani? Wayesiyasuka wathenga kamthinti washo ngomlomo. Ngokuba kulotshe ukuthi nathi siyakholwa ngakho siyakhuluma. Washo ngomlomo mangekuthini. Umphetho wengubo kaJesu ngoziyani uzosile. Wajesuka wayeyaktha nekade ikholwe wayikhuluma wamthinta. Lo sisi wezinto ezintathu lo sisi. Akafani neze nabamcindezeli uJesu. Lo ufike kwakhulunywa etshelwa ngoJesu kwavela ukukholwa wakholwa. 2 wakhuluma wathi manje ngathinta. 3 wayesamthinta. Laba abanye abakholwanga abakhulumanga bakhombisa bemcindezela kwa right. Abangaba right bamcindezela kwa left. Abangaba left samcindezela nje kodwa singakholwanga singakhulumanga. Njengokulotshiweyo uthi ngakholwa ngakho ngakhuluma kanjalo nathi siyakholwa ngakho siyakhuluma.
Yeah. weza waziphonsa phansi phambi kwakhe Yeah. wamtshela iqiniso lonke. Yeah. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Iripoti njalo yokuphila kwalo mama ithe uma ivela yathi uJesu wezwa amandla ephuma kuye akithi. Yeah. Kodwa uJesu wayeselimaka akasho ukuphila kwakhe kuxhomekeke kulaya amandla awezwe ephuma kuye yize kuvezwa ukuthi uwezwile amandla ephuma. Kodwa ukuphila kwakhe akaku-attribute ekuphumeni kwamandla aphumekele u-attribute ekholweni kwakhe. Amazwi abeka phuma amandla bekadlula ngamaphilisi umuntu aphumela yena uma yena engakholwayo. Shout hallelujah. Kodwa ubani nakulaba abamcindezele bebemcindezele eqhubeke ephuma kodwa abangaphilisa ukwazi babo. Yeah. Webazalwane. Amen. Webazalwane. Amen. Lapho domi lapha kuvele kunamandla akhona. Kodwa kukhombeleke kulaba kuqala zibe namandla aphuma khona aye kwi-appliance. Yeah. Ngisho ungayisusa into okuxhumile amandla avela khona zinarate. So uJesu wayeqonda indaba imayelana namandla imayelana nokuconnecta kwalo. Yeah. Obedinga amandla asebenze kuyena. Yeah. Ngoba amandla inkinga yikho uNkulunkulu ngamandla inkinga isekutheni uyamkholwa yini. Uma ke 9:23 uthi konke kungenzeka okholwayo. Kodwa nina makholwa kumele nifunde ukulungisa i-daily language ne-manner of speaking njengamakholwa. Ngoba nisikhuluma njalo izinto ey'ngelene nale mlomo yenu. Angeke niyeke ningakakholwa ngoba nisakusho lokho mina nisemkholwa. Angeke niqale ningakakholwa. Ungakakholwa ukuthi uma uhlangana nabantu ukukhuluma upheka ungazi uyakusayinela futhi uyakumema futhi ukwenza kube ne-headquarters wakho. Uthi uma ukhuluma abantu bekuzi njani uthi wena ukhona yikho kuphela. Omunye athi uma udala ukuhlupheka usudala ukuhlupheka wemhlabeni. Uyayizwa le-signature ngalo. Uyayizwa le-signature ngalo. Uzwile kodwa le-signature engalo umuntu esayinela ukuhlupheka kwalomo wakhe. Ungakahlupheki ngokubonwayo uqala uzohlupheka emlonyeni. Kungakandi ukufa kubantu kube nemingcwabo eminingi umgqibelo. Qale kwande ukufa kwi-language yabantu yansuku. Umuntu abesapho ukushisa iqotshe kuthiwa wafa ukushisa. Abesalamba kuthiwa wafa indaba. Abesasebenzela kuthiwa wafa umsebenzi. Abesayela konke nje abesaqodola kuthiwa wafa amakazi. Ngenkathi lonke likhuluma wafa M10 wafa Webazalwane ukufa all over. Webazalwane. Amadimoni ngebaniyeke ukukhulumisa izinto ezimbi eziyimandate yawo ngoba azilakho ukuthi a human being is the only created being with a creative power. And let me repeat myself. Amadimoni ayazi a human being is the only created being with a creative power. Ingakho nezokwanisa ukufa awafaka ama-words kwikhompyutha, ikhompyutha ikhulume ngokufa, afaka ama-words kimi. Kube yini ekhuluma ngokufa ngoba i-creative power ayikho kwikhompyutha, kodwa i-creative power ikinina. Shout hallelujah. Nisaqhubeka namavesi bazalwane. Abantu abangama-Bible scholars nama-theologians bazongitshela imfihlo nge-Old Testament nangama-altari. Kulapho i-altari kwakuba khona iy'mpondo zethempeli. Yeah. Lezi y'mpondo lezi ukuthi kunomthetho obekiwe uMose ukuthi uma umuntu ebulale umfowenu, wena mfowabo uyokumenzela impindiselo, wena mfowabo uyobulale umfowenu. Amazwi imbiza ukuthi avenger. Uzophindiselela umfowenu, uphindiselela igazi lomfowenu. Uyomfuna uzomthola umbulale ngokubulala ubani? Umfowenu. Uma lo muntu ke wena umphindiseleli womfowenu umfuna umbulala abaleka ungamfiki kodwa uqhubeke naye azayongena ethempelini. Abesebambe impondo zethempeli ze-altar umyeka ucasukile udini uphelile ngokubulala kwakho umfowenu ngoba usesendaweni
kumele manje angathintwa khona. Kuthiwa awumbulali mase wafika kuqala ey'nkonzo ze-altari wabamba iy'nkonzo ze-altari bayanizwa kodwa abantu abakhona. Khona umbuko wenza uJowabe kuDavide esaphila ngokubulala indodana kaDavide okuthiwa u-Absalomu ethe ungambulali umfana uJowabe wambulala. UDavide yangaphindiselela yathula nje uma isizwe hamba mhlawumbe ngetholo uSolomoni yathi uyayazi umbuko wenziwe u-Absalomu umphinde wena uhlakile wenze kuyena okufaneleyo. Uma sephethe uSolomoni bese thumela ababulali bemanje ukuthi bawubulala uJowabe ngoba agcine bulele akakayikhokheli ikweletu zakhe. Kwaqala kwabulawa abanye babephethe njengoShimei bephethe kanye naye u-Absalomu. Wabona u-Absalomu wabona njalo wabona uJowabe ukuthi mina ngabulala u-Absalomu. Uma soqala kubulala khona seziyakhokha izikweletu zabantu bonke abaphetha ngesikhathi sikaDavide uyise ambalele. Wathi ambalele lezi ey'thunywe uSolomoni zamxosha ngoba nekwazi ukungena ethempelini. Wabamba iy'nkomo. Uma esebamba iy'nkomo ze-altari zamyela lezi mhumba zamyela enkosini. Ngoba sezafika usefikela apha engelakuthenjwa khona. Abu mhlobo ufike eJesu ufike endaweni lapho ongasafanele uthintwe. Usuke uzobamba iy'nkomo ze-altari. Shawuthalele. Zamyela enkosini uSolomoni ngabe maziqonda ukuthi usesendaweni esesehluleka ukukhona uma ekuyo. Ngoba usithuka uma simbulala senze njani. Wathi uSolomoni utheni bathi laba uthena angisuki lapha ngiyofela. Yes. Ngoba simlalela kodwa. Bathi utheni ngiyofela ngempela wasuke wenza iphutha. Yonke le minyaka bonke abantu babemba iy'mpande zenkolo ze-altari babeyibamba bangakhulumi lutho. Uyayedwa wabamba iy'nkondo ze-altari ngakhuluma amazwi. Webazalwane bonke abantu ababebamba iy'nkondo ze-altari babengabulali kodwa babeyibamba bangasho lutho ngomlomo. Uyena yedwa owayibamba wakhokhe ephumayo emlonyeni. Uyazi into ephumayo yathi ngizofela la. Uma befika betshela uSolomoni bathi ubaleka wayobamba iy'nkondo ze-altari sathi akasuke eze kithi wathi akafuni uzofela lapho. Wathi uSolomoni utheni? Bathi uthe uzofela khona lapho. Wayesethi uSolomoni hambani niyokwenza lokho akushilo wena. Bambulalela phezu kwey'nkondo for the first time ever. Kubulawa umuntu endaweni okungabulawa umuntu kuyona. Awangiphelele konke ngokuzwayo. Okokuqala nje kubulawa umuntu endaweni okungabulawa umuntu kuyona. Owabulawa ngoba umlomo wakhe kusho wona. Iwona umlomo wakhe owalanda ukufa kukude naye ekusefulesi. Wakulanda ukufa kule wakubeka endaweni esafe. Abuya ngezwe into la ikhuluma kanjalo. Awukaze unjani ngomlomo wakho. Unjani ngomlomo wakho. Unjani ngomlomo wakho. Pray the Lord. Izaga 18 verse 1 wayifunde ekhaya. Ukuphila nokufa kusemandleni ani? Awukala verse 20. Ufunde ushashisa ngoba sengishashisa ngithethe. Verse 20. Yeah. Wamuka-ke waqala. Hayi, zemini izaga 18 verse 20. Angizomuka, umuka noma. From verse 20. Isisu somuntu siyasutha ngesithelo somlomo wakhe. Isisu somuntu senzani? Isithelo sakhe somlomo wakhe. Le ndlela ayikho ekutheni wena ingane zonke ekhaya onazo ayisebenzisa ziyothola umsebenzi. Le ndlela esekutheni ukhulumane ngomlomo wakho. Ngoba lento yokulamba nosutha imisebenzi ekutheni kuphumane la ngezansi wekhaya. Isisu somuntu senzani? Siyasutha. Senzani isisu? Siyasutha. Qhubeka.
siboniswe ngokuthela kwezindebe zakhe. Isisu somuntu sisutha ngesithelo somlomo wakhe. Saneliswe ngokuthela kwezindebe ngabani? Zakhe. Qhubeka. Ukufa nokuphila kusemandleni onini. Ukufa nokuphila kusemandleni ani? Onini. Webazalwane, read your Bible very well. Emlandweni wempondo ze-altari akekho wayewafa ebambe impondo before uJowabe, akekho futhi waphinde wafa ebambe impondo after uJowabe. Kwaqala ngoJowabe kwagcina ngoJowabe, yanaye uze afe yena yedwa nje khona ikhuluma ebambe impondo. Lento ithatha kancane amabandla kamoya Pentecostal churches njenge-Apostle Fellowship ilandela khona, njenge-Pentecostal Holiness Church, njenge-African Gospel, njenge-Full Gospel, njenge-Baptist namanye anomkhuhlane ukuthi aklasi zona athi khona izona ey'ncane. La ivela khona nje kuthiwa khona izona ey'ncane kuzofuna namavesi laphana ey'hlabeleni zehlabeleni ukuthi ngibambele iy'mpungushi ey'ncane siyasiqeda isivini. Bese kuthiwa iy'mpungushi ey'ncane amazwi nje bazona siwakhuluma singanaki amazwi kuthiwa iy'mpungushi ey'ncane. Yebo bazalwane, amazwi awazona iy'mpungushi ey'ncane. Amazwi yisiphepho, itomoyi, itsumanami, iglory, amazwi i-earthquake. Nibhizi nikahazana nokufebe nokuthakathi nokweba insizolo ey'nkulu bese nithi amazwi anganakekile amazwi amancane. La mazwi awuqedile umhlaba nawe uqedile uma ungabhekana. Bakuzwa abantu bakhona endlini ngoba uma ufuna ukushintsha kule level yempilo kuyo uye kwi-level entsha yempilo kumele uqale ushintshe indlela okhuluma ngayo. Ngeke uye to the next level ungashintshanga ukukhuluma kwakho kwasuka kule level kwaya kwi-next level. Amen. Uyangizwa ukukhuluma? Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amazwi akho ayiphethe ingcinabi yakho ukuthi uzophelela lapho khona uzodlula lapho yakhona. Uye futhi umuntu owazi ukusebenzisa kahle amazwi ukwazi ukudlula bengababuza abantu udlule kanjani. Afike lapho bezibuza khona yena yedwa kwabakwabo nabangakubo ngafiki yena yedwa wazi wafika lapho nje ufike kanjani. Funda Amahubo 45 verse 1 sentence number 6. Sifunda nje ngofakazi baJehova namhlanje. Amahubo 45 verse 1 6. The last line. Yebo. Inhliziyo yami iyachithima ngendaba enhle. Uenjalo lo mthembu nasi. Last line. Mthesi uelo. Qhubeka. Yadela phini ngoba usuqhalekile. Ngikhuluma igama engiliqambe ngenkosi. Verse last verse 6. Qhubeka. Ulimi lwami lulusiba loloba ngokushesha. Ulimi lwami lulusiba sisho zonke ulimi lwami. Luyini? Elesingesithi my tongue is the pen. Of a ready right. Of a ready writer, I write it. My tongue is the pen. Ulimi lwami luyipeni. Yeah. Yini la yenza amathimoni mayikwandisa ukufa kwesintu aqale alethe ilanguage yokufa kwesintu qala ngakangeni ukufa ingoba afuna nisayine ngoba ayazi wona yini engazi ukuthi awuphethe into yokukhuluma neyokukhothuza uphethe into eyipheni lokusayina imfuno zawo. Ngeke ngizothola kwenziwa amafoto ukuthi umuntu akusayinise into kanti usayinise awazi leyo nto izogebhula. Ugcine wena kwenze abantu bantshontshe izinto ngemvume yakho. Yebo. Akazi mina ngizwa lokho. Uyazi ukuthi awudlumuzi wakho adle nempahla yakho yonke nemali zakhe ezebhenki uma eqhamukela amaphepha azokusayinisa wona kanti yona unakamkhulu esayinela ikhuluma ngayo. That's how dangerous your tongue is. Amadimoni athatha advantage yokungazi kwesintu. Akhulumise isintu into efunwa yiwona asayinise abantu.
kukhulunywa yibona. Hayi lento yokufa kuphela. Yonke into ekhulunywayo. Kwakuyinkonzo eyenziwa ngitshe imali nenamsifazane engomama nentombi ekhona ngoba nanengekho. Nangingafike kumakhona. Kwakuyinkonzo eyenziwa kwathi masekugcineni kwabuzwa imibuzo kwathiwa siyezwa-ke okhona abangakhona okumphambili wenkonzo eyenziwa. Kodwa siyezwa ukuthi ngikhuluma ukuthi-ke abantu abayebukweba insika yekukweba ziyihloniphe okwabantu kodwa kona manje inkinga imisebenzi ayikho. Futhi kuhle ngoba sisodwa lapha abesifazane abekho nalapho usuke ifuna imisebenzi uthi usukile ku-interview bese kuqashwa abesifazane kuyekwe wena nawe kufanele ngama-qualifications kuthiwe i-affirmative action. uNkulunkulu usuwabayekana besilisa ukuthi nabathola imisebenzi babalahlanya bathatha abesifazane. Bathi nawe uphendula ukuthi ngicela uphendule mina lo. Ngathi nje lokho ngicela uphendule mina. Ngathi singakayi ekutheni uNkulunkulu ngoba ngiyabona sengifakile. Singakayi ekutheni uNkulunkulu osebephucilela besilisa imisebenzi. Wayenikeza abesifazane. Ake siqale sibheke ukuthi mina-ke ningabesilisa singaba abadla besifazane noNkulunkulu singambali ningabesilisa nje-ke akukho eninesandla ngabo ngemlomo yenu engingatholi ukwenza imisebenzi. Batho omunye phamsanda ngicela ukuthi umfundisi phakathi kwena what do you mean by that? Ngaze ngithi mina ake sekho besifazane ukhona abantu besifazane ababizana ngolo kuthiwa besifazane ngolo. Bakhona besifazane bangolo. Abayeke lapha ngize webasebenzile bakhona besifazane bangolo. No yibiza ngolo ngathi slow. Two ulova umkonjani oqashiwe noma ungasebenzi. Maningi ngiyabona lesizwe singizwa kahle. Uyazi la khona into engishise enhlizweni kodwa ngikhuluma nabantu engatheleka abangizwa kahle. Amadimoni awakwazi ukuqeda imisebenzi yabantu besilisa engaqalanga akufaka emlonyeni yabo. Abantu besilisa bakukhulume bakusayinele bona ukuphelelwa kwabo imisebenzi emilomo yobani yabo. Kumele ingakapheli imisebenzi ingakafiki nje affirmative action kwagijima kwafakwa ulimi kubantu besilisa lokuthi uyinto enkulu uma ulowo kwatshalwa emlonyeni abesilisa bakusayinela ngolimi lwabo ukuba holova awukapheli imisebenzi sekho kodwa olimi siphelile. Imisebenzi ayisekho nje abantu besilisa ayiqalanga ukuphela emafemini imisebenzi yakho ukuphela olimi. Njengoba kade ngilinganisa nokuthi angithi uqale watshala ilanguage yokufa ingane wafa amakhazi wafa injani wafa ukushisa yini wami wafa ukubathela wasemlandela abantu walandela ingqabe eminingi bafa abantu kodwa qhalanga emfeni kwabantu qale elokuyeni manje nalapho nje bengasebenza aqalanga ekupheleni kwemisebenzi emafemini uqale emlonyeni yakhe baphelile abantu emhlabeni beqedwa ukungayazi indlela efaneleyo yokusetshenziswa kolimi. Amadimoni afaka izinto zawo ngendlela athanda ngayo emhlabeni ngoba nikhuluma noma yini efaka amadimoni emlonyeni yenu. Ngabuza umbuzo wesibili uyambuza insizwa ngabuza umbuzo wesibili ngathi mina bakhona abantu besifazane ababizwa ukuthi ama-aunt. Kwathiwa ukuthi abekho abesifazane abayini abama-aunt. Athi mina besilisa kodwa umqaba ababiza sithesa singama-out singo-out hey out yami uqale kufakwe emlonyeni kabhuti nobaba ukuthi uyi-out mase kudilizwa abantu emhlabeni umuntu oqala ozophuma abe-out. Lenziwa umuntu wesilisa isheshe kukhothamana kodwa lenziwa umuntu wesifazane ngathi imbongo lebonile ngasemgwaqweni eshayiswe yakho imbongo libhekile isondolo nikeni inaka ukuthi ihlazo lenziwa umuntu wesilisa sheshe kukhothamana lenziwa umuntu wesifazane afuna kuphela linamanthela right
akukho njalo abaqalanga lapha ekhalolini uma unganaka for umjalo one to sebathi ulalela abantu besithi bekhuluma ulalela besifazana bekhuluma abantu abagcwele ushame emlonyeni wabo yabo ngisho noma lezi zibuzi izinto zinhlesheni mina ngigcwele ushame ngalendlela umhlaba uzogcwala amahazi kanoshame ukukhuluma njalo ngisho makoto ni hayi abantu makoto sabe umfana wami hayi na bakashi ngile banda ayikho into ngishile engawusani ngishele yona ingakabahlaze kahlukana nanilandela Joni kude nawo ukushema wazi washo into engekona ushihlaza enzonke inkulumo zakudala ziya-expire umuntu uyayisho inkulumo yakudala kuthiwa isidala kodwa ushemu awuphume esitayeleni kwamadimoni afuna ukuperpetuate ihlazo ngayo phela uma ivele emademonini uyibona ngoba ingabi outdated ingaphumi esitayeleni uthi amadimoni bekingakho ihlala iminyaka lokhu ushenje khona nogogo bakho abathisheni ngeyizukulwane mangingavalwanga zolokuzethisheni ngoba into uma inamadimoni awavumi iphume esitayeleni ukuze afeze inkoso yawo ngani awukhosini uphambili umuntu oseyintweni okhuluma usheni kanti usehlazweni Yeah. If you want to be an agent of change, I think Bible telling you Southwest. That you can't West. How much is it? Put your mate to Southwest. Why should you not put in the shade? Put your shade looking at it. Get on Southwest. What I saw about the shade, could I set another shade? Set another shade. Why do you call not such a time? Why put my number off to look in the mouth of our toy? Let there be a change of the use of time. In the Lord I only know I change. Uchinde izindele zethu ngamile ilatelo milo itakashika dynasty zekapashika zaina ekapashika dynasty shida ekapaika Jesus kapina okapaika shide bara rakataina
It announces the revival. It announces the